12 wasifundela emavesini. Ngiyacabanga uphele kuverse 14 kodwa isifundiso sethu sizogxila kuverse 13 siqala ku12 nokho. Ngaphambi kokuthi ngingene kuso lesi sifundiso bazalwane, angisho ukuthi namuhla kuzoba lusuku lokuvala ukuhamba ebesikhamba ngebandla. Kulamasonto amabili edlulile sithole uNkulunkulu esifundisa ngokuthi iyini inhloso yebandla. Sabona uNkulunkulu esifundisa ngokuthi ayini ama responsibilities omzalwane ngamunye ebandleni ukuze umzimba usebenze kahle. Namuhla ke sizobona into ethi iyini qualification yokuba ube semzimbeni kaKristu. Akusiwo wonke umuntu ozwa ethanda abese yangena emzimbeni kaKristu abese ethi sengeyilunga emzimbeni. Sizobona into ethi ikuphi okubalekile ebulungeni ubulunga imembership yipi membership ebalekile yokuba imember la eSDF nokuba imember emzimbeni omkhulu kaKristu. Ngizoqala ke ba record la ba recordayo ngicela ukunikeza nje isihlokwana sethu sanamhlanje ukuthi sibona yona lento yokuthi buyini ubulungi bebandla futhi ke abuzi ngabodwana buzwa nokulingana kwama-members emzimbeni kaKristu. Izihlokwane ezimbili ke ngalamavesi amabili u12 no13 sizobona kuverse 12 sizobona lento ethi kuyintando kaNkulunkulu ukuthi nihlukane njengoba nihlukene nje ngokweziphiwo. Okokuqala sokubona kuverse 12. Esokubona kuverse 13 nokuzobe ngokugcina ilokho ukuthi nihlukene ninjalo. Kuyintando kaNkulunkulu ukuthi angabi khona omkhulu kunomunye. Umpostoli Paul ufika kule ndawo lelizwi esilifundayo izwi sijwayele ukulifunda bazalwane izwi ipassage le uverse chapter 12 okhuluma kakhulu ngeziphiwo zikamoya. Esikubonile ukuthi uthi uNkulunkulu omunye unalokhu uyaprofetha, omunye ukhuluma ngezilimo, omunye wenzani, omunye wenzana, bese ethi zonke lezo zipho ziphiwa umoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele esabela lowo nalowo ngokuthanda kwakhe. Ipassage lesijwayele ukuyifunda kakhulu uma sizobheka izipho, sibheka umuntu isipho anaso ukuthi lesipho anaso angasideleli uma ngabe sibona singathi sincane kunezinye ngoba uNkulunkulu umuphe sona naye ngoba azi ukuthi ibandla lizozuza. Kodwa lamavesi awu2 amavesi esijwayele ukuthi siwafunde nje sidlule kuwo singanaki umsoco okuwo. Ngizosebenzisa ilanguage esetshenziswa abanye babazalwane engijwayele ukuhlangana nabo kuma growth group. Siye singalayini leli verse kakhulukazi lelika 13. Namhlanje nasozama ukuthi ke sibeke ayino khona sibone ukuthi yini lento eshiwo leli verse ikakhulukazi uverse 13. Ngiyacela ke ngani yami ukuthi ke ungiphindele ngiqalele kuverse 12 uphele kuverse 14 ukuze siqhubeke kahle. Isihloko sakho sithi umzimba munye unezitho eziningi verse 12. Njengoba umzimba umunye kodwa unezitho eziningi nakuba izitho zonke zomzimba ziziningi kepha zingumzimba munye unjalo ke uKristu. Ngokuba thina sonke sabhabhadiswa ngamoya munye ukuba sibe mzimba munye noma ngabe singabaJuda noma singabaGriki noma siyizigqila noma singabakhululekileyo sonke saphuziswa umoya munye. Ngokuba umzimba awusiso isitho esisodwa kodwa eziningi. Uma sibuka uverse 12 uqala ngokuthi ngokuba umzimba munye umunye kodwa unezitho eziningi.
Iqiniso uma ngabe ufunda lo verse 12 ubona lento yokuthi ngokuba umzimba munye kodwa unezitho eziningi, into esifundisa ukuthi noma singaba sizibheke ngokuhlukana kwethu, kepha lo mzimba esikuwo awuphelele uma wena ungekho. Into esitshela ukuthi njenganalokhu umzimba kaKristu ungaka wakhiwe nguwe ngawedwana, kepha uma wena uwedwa awusiwo umzimba. Ngakho okudinga ukwenza umzimba kuzokwenzeka ngawe uwedwa. Siphinde sibone leli verse maliqhubeka lithi nakuba izitho zonke zomzimba ziziningi kepha zingumzimba munye. Lento ithi nginesandla, nginengalo, nginamehlo, kepha uma ihlo lizophuma kulomzimba liyohlala lapha ngaphandle, awukho umsebenzi ozokwenziwa yilo. Umsebenzi uzokwenzeka uma leliso likimi. Isandla sizosebenza ngoba sikulomzimba, kodwa uma singasuka isandla siyobekwa le asinamsebenzi walutho. Ithi lento kulento esijwayele ukuyizwa athi umzalwane, ngiyakholwa, ngisindisiwe, ngikhonze erayidweni, nganele, angiyi kohlanganyela. Ithi leyo nto akana edification anayo emzimbeni kaKristu ehlele ekhaya ebuka iTV. Ithi lento uma engenamsebenzi angawenza ngokuba sekhaya abuka iTV aze athi ngiyabusiseka ngezintshumayelo engizitholayo, ngiyabusiseka ngendumiso engiyizwayo, ufana nomuntu onomona obheka ukuza kuyena, akanandaba nokuthi mina nginga-edane emzimbeni kaKristu. Lento ithi uma leli verse lithi njengokuba umzimba umunye kodwa unezitho eziningi, into ebuyisikhombise ukuthi umzimba noma uphelele, kodwa uma bengasuswa ingalo, kususwe amehlo, kususwe ikhala, kususwe inyawo, usuphelile umzimba. Lento ithi ama members awayilambele lento ukuthi ahlale semzimbeni ngaso sonke isikhathi, ayilambele into yokuba present emzimbeni kaKristu. Ungakuthokozeli ukuba ngawedwana, umzalwane okhuthazwa zeyintshumayelo eradweni, kwiTV, noma ngabe kuphi la ukhona, ilambele lento yokuhlanganyela nomzimba. Liyaqhubeka leli verse lithi nakuba izitho zonke zomzimba ziziningi kepha zingumzimba munye. Lento sesiyibonile ithi awukwazi umzimba ukusebenza ngawodwana. Sayibona ukuthi uma umzimba uma unyama ilunga lisuka emzimbeni, kusho ukukhubazeka komzimba ngoba kunelimbo engasekho. Kodwa lento ifundise ukuthi kuuthando likaNkulunkulu ukuthi lama members abe khona wonke, abesethuma ngabe sekhona asebenze harmoniously. Kungabi khona ilimbo ezosebenza kungathi ingcono kunamanye. Ingabi khona futhi ilimbo ezozibona sengathi yona ayibalekanga kunamanye. Nalawa amanye ama-limbs awangayenzi le enye ilimb ibe inferior. Sikhuluma ngamalunga omzimba ukuthi awazizwelingana la emzimbeni. Kuyintando kaNkulunkulu ukuthi kube njalo. Abesethi mayesephetha ke sekucizelela lento ayifundisayo ngalamalunga nalomzimba, athi unjalo ke nomzimba kaKristu. Ithini lento yokuthi unjalo ke nomzimba kaKristu? Ithi uma sibona nihlukene bazalwane ngezipho eninazo,
asikujabulele lokho. Asibe inhliziyo obhlungu uma sesibona sonke sesifana indlela esiyiyo. Ngimkopisha umzalwane indlela enza ngayo size sifane, mhlambe noma ngabe kuyarekhodwa ningabe nisawuza umehluko uma kukhuluma yena noma kukhuluma mina ngoba sesiyafana ngempela. Ithi le nto asikhathazeke thina ngoba kusho ukuthi sifuna ukuba ilungu elilodwa emzimbeni. Lento methu umzimba kaKristu unjalo, ithi uKristu uthokoziswa yikho khona lokho ukuthatha imebuka abuke. Angazi noma kukhona yena wake wabona amaglass asathi windi lemoto elishayekile lafa lasakazeke emgwaqweni kodwa lingahlukani kakhulu ebese likhanyiswa ilanga. Angazi noma nike nikuboneni nibuke that radiance ephuma kulawo amaglass afile, kodwa mekukhanyiswa ilanga kuphuma imbala eminingi emihle kulama glass afile. Angazi noma niye niyibone yini le nto. Uthi uKristu ngithokoziswa yilokho ukuthi nizibona ningama glass afile, izinto ezonile ezinye zithi azinasipho, kodwa mangabe ngishayina iglory yami phezulu kwaleli bandla ngivele ngibona inkazimulo yami phezulu kwawo. Sifanele ukuthokoza kanjalo bazalwane. Unjalo umzimba kaKristu. Sengikhuluma ke nakulomzalwane othi mina ngiyazithulela nje, futhi ngizwe ngishawa amahloni uma sebefakaza abazalwane, ngishawa amahloni uma sebecula abazalwane, ngishawa amahloni uma sebecula bakwazi ukucula, ngoba mina ngiyathula nje. Kusengathi ngisendaweni errong, ngathi angikho emzimbeni kaKristu. No, ulethe ibalance emzimbeni kaKristu. There is a balance elethwe nguwe nalokho ukuthula kwakho. Uma sonke besingaba ngabamemezayo nabahlanyayo bonke, noma ngabe yini esingase siyicabange, uthi uKristu ayizukuba khona le balance, ayizukuba khona le radiance ye glory engiyibonayo when I shine my glory ebandleni. Ethi noma ngabe uzizwa unjalo, azi ukuthi usendaweni right. Lento ithi noma ungasuka la, uthi ngiyasuka la eSDF ngoba ngizizwa ngingakwazi ukuqaqeka, ngizizwa ngibophikile njalo, ngiyakwenye indawo ngoba mhlambe khona ngizofika ngiqaqeke, uzofika ube njalo nakhona, because that is your gift. Angazi noma uyayizwa indlela ithi lokhu oyikho yekhulekela ukuthi uNkulunkulu akwenze kakhudlwana kunalokhu okuyikho. Ungafuni ukuthi akushintshe, uyena ozokushintsha uma kubona kufanele kushintshe, ngoba ueda ivalue emzimbeni kaKristu njengoba unjalo. Ithi lento bazalwane, uKristu ukhethe into edelelekile enguwe, eyimi, engakwazi letha lutho oluncomekayo emehlweni abantu, kepha yena iyamdumisa lento oyiyo, uzibona udelelekile. Dumisa yena, ungabi nami ntandaba nami, ungabi nandaba nabanye. Ngaphandle kwakho umzimba awuphelele. Uyayibona lento yokuthi nokuba izinto zonke zomzimba ziziningi kepha zingumzimba munye. Ithi ukusebenza kwalomzimba kuncike kuwena, kodwa wena uqobo lwakho ukuze usebenze ngalesipho anginike sona, uncike kutheni uhlale uconnected kulomzimba. Uma uphuma kulomzimba noma ungathanda ukusebenza, akuzusebenzeka ngoba ukho emzimbeni. Ngiyazi ukuthi ayizwakali lento. Ithi kuzofika umzuzu la uzobona khona ukuthi uNkulunkulu ikhona lesipha ngiphesona. Usuyasibona nawe manje ubukade ungasiboni all along ukuthi nasi sipha ngiphesona, kodwa uhlile ukusebenzisa if u disconnected emzimbeni. Sifana nesiphes khona kodwa singenamsebenzi yalutho, ngoba umuntu okufanele asebenzise kufanele abe semzimbeni kodwa akekho emzimbeni. Ithi lento isabe uma ungumzalwane,
lento yokulangazelela ukuthi engathi bengahlala ngedwana ukuze ngibusiseke angibusiseki mangiphakathi kwabazalwane bayangidisorientate ngingazizwa ngikwipresence yakhe ingakho ngikhetha ukuzihlalela ngedwa ngimeditate ngezwi likaNkuluNkulu ngifunde izwi likaNkuluNkulu kuhle ukulifunda izwi kodwa ngingakwenzi ukuthi ufuna uhlala ube wedwa uphume emzimbeni kunobungozi inkosi uJesu ithe imayifundisa ngalento encwadini esiyijwayele kaJohn uJohn 15 uthe uma ifundisa kimi wathi hlalani kimi nami ngihlale kini angithi wayesethi ohlala kimi uyokuthela izithelo eziningi angithi wathi kepha igatsha elingahlali kimi lingethele lutho wathi igatsha elingahlali kimi liyabuna liyokuthathwa liphoswe emlilweni na asibuyele kulento yokuhlala emzimbeni nalento ayishoyo mhlamba simfunde ngani yami uJohn 15 khona sizozikhumbuza kahle ufunda uqala kuverse 4 yophela ku6 lento isifundise into yokuthi kunobungozi obungakanani ngesalvation yakho kunobungozi obungakanani nokwazana noKristu ngifundele ngani yami John 15 uverse 4 kuya ku6 verse 4 hlalani kimi nami kini njengoba igatsha lingezithele izithelo ngokwalo kuphela uma selisemvinini imakancane ke ngani yami ithi le ebekade sisho ukuthi uma uphuma emzimbeni uyohlala ngawedwana uthi ngiyohlala ngawedwana akho sithelo ozosithela noma ngabe sewubonile ukuthi uNkulunkulu kune gift akuphe yona uzoseva ngayo kuphi ngoba ukhe emzimbeni uzothela ini ngoba isithelo sakho besizovela ngokuseva la ngaphakathi emzimbeni kodwa uma uhleli ngaphandle akuzukwenzeka unless uhlala emzimbeni kaKristu qhubeka ke ngani yami kuphela uma nisemvinini kanjalo nani kuphela uma nihlala kimi mina ngingumvini mina ninamagatsha ohlala kimi nami kuye lowo ke uthela izithelo eziningi bambela ohlala kimi nami ngihlale kuye uthela izithelo eziningi sithe kuyafika isikhathi la uzwa khona ngabazalwane ukuthi engathi unale gift ungayiboni kodwa ungayiboni uze besho kube sengathi badlala ngawo kuze kuhambe nawe ubona hayi bangathi abazalwane baqinisile nami sengiyabona mangeke ngenza lento kuba nomehluko emzimbeni ebese isho lento ukuthi kahle kusho ngine gift ngempela ithi lengxenye agcina ngayo uma uhleli kuyo uzothela izithelo eziningi ngale gift akuphe yona kepha uma ungekho kuye ungezithelwe lezi zithelo eziningi qhubeka ngani yami ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho uma umuntu engahlali kimi ulahlwa ngaphandle njengegatsha abuni lawo magatsha bayawabutha bawaphonse emlilweni ashe mhlawumbe uyabona lento izwakala sengathi light nje ithi lento ukungahlali emzimbeni angingakhathazi ngokuthi ngizongatheli nje kuphela khathazwa nawo ukuthi lokungafuni kwami ukuhlala emzimbeni kuchaza ukuthi ihleze kahle bengingesi ingxenye yomzimba in the first place angaze ngisindiswe that is why ngifuna ukuba ngaphandle ngoba angifuni ukuba ngaphakathi ngithanda igama elisetshenziswa ubaba kulezi insuku esiphuma kuzona uthe ubuhleli la ngaphakathi kodwa ufana nengane ongesiyo yala ekhaya lento yokuthi ufune ukuhlala ngaphandle ithi ngesikhathi uhlala lapha ngaphandle ithi lizobuna ithi uzobuna bese uyabola
awubuni ubole ngoba bekade kunempilo kuwena kodwa usu-expozekile ukuthi nalezi zibusiso ezincane ukuzi-enjoya ngesikhathi uhleli la ngaphakathi emzimbeni bewuzintshontsha ngoba kusize ezakho awubhilongi la ngaphakathi. Ingakho athi ngasekugcineni liyakuthatha liphoswe emlilweni. Ithi ngasekugcineni nakho konke lokho obuthi uyiko uyothatha uyophonsa esihogweni ngoba ukaze wasindiswa. Lento ithi asikulangazele ukuba semzimbeni sisabe ukufisa ukuba ngasodwana ngoba akwenze kuthina ngaphakathi si-question insindiso yethu ukuthi enjani le nsindiso enginayo engafisi uku-operate emzimbeni kaKristu ekufisa uku-operate elsewhere. Maybe ngempela ngiyilunga lomzimba, maybe ngempela nginomoya ohlala kimi, but akusiwo umoya walomzimba futhi angisiyi member yalomzimba, ngiyimember yomunye umzimba. Sizobona ngokuqhubeka kwesikhathi. Ithi lento ke unjalo noKristu. Ethi uma ethi unjalo noKristu uthokozile ngokuthi a fallen man like me, a fallen man like you, imveza kungashodi lutho uma uhlele emzimbeni. Uzidelelile wena nezwe likudelelile kodwa uthi mayebona umsebenzi owenzeka ngawe athi nganelisekile akekho omunye obengangambula kangcono ngaphezulu kwalo nokuzidelela kwakhe nokudelelwa kwakhe yizwe. Unjalo uKristu. Akafuni abaphakeme, akafuni abanama positions, abafuni abahamba namagama, ufuna ozokwamukela lento ayiyo asetshenziswe uKristu eyilento ayiyo. Asibuke ivesi elilandela lika verse 13. Yilapho ke besiqonde khona kakhulu ku verse 13 ngoba sikhuluma ngalento yokuba imember emzimbeni kaKristu kanye nokuthi ungena kanjani emzimbeni kaKristu. Sizobona lento yokuthi noma usungenile kufanele kube khona ukulingana. Uthini ngane mu verse 13? Verse 13. Ngokuba thina sonke sabhakadiswa ngamoya munye ukuba sibe mzimba munye noma ngabe singamaJuda noma singamaGreki noma siyizigqila noma singabakhululekileyo sonke saphuziswa moya munye. Now lento yokuthi ngoba thina sonke sabhaphatiswa ngamoya munye ukuba sibe mzimba munye into ethi akekho ongena emzimbeni kaKristu engabhaphatiswanga ngalo moya. Uma ekhona engabhaphatiswanga ngalo moya ufohlile. Uma ehleli nathi noma ngihleli nani ngingabhaphatiswanga ngalo moya enabhaphatiswa ngawo ngiyazifosa mina kunina angisiyo wakwenu. Futhi akekho ongangena engabhaphatiswa ngikabili lento. Okokuqala umoya obhaphatiswe ngawo kuthiwa sabhaphatiswa ngamoya munye ukuba sibe mzimba munye. Okokuqala lokho ukuthi umoya ongenza ngihlale nani akube yilomoya nani nibhaphatiswe ngawo. Okwesibili ukuthi uma nginani akube ukuthi ngabhaphatiswa ngingangeni ngizikhethela ukuhlala nani kanti mina ngibhaphatiswanga at all. Into yokubhaphatiswa siyazi bazalwane kulama sonto azayo njengoba manibuka i-teaching plan yethu iyasho ukuthi sesiya embhaphatisweni. Ukubhaphatiswa bazofundisa abazofundisa emva kwethu ukuthi ukubhaphatiswa kusho ukucwiliswa ufakwe ngaphansi ube immersed ube submerged ube ngaphansi ungene uphelele. Ukubhaphatiswa kusho lokho. Ithi sonke sabhaphatiswa ngamoya munye sangena phakathi kuye umoya sangagcina ngokungena kuye umoya. Sizobona uma ngabe siqhubeka
ngesikhathi singena kuye umoya sicwiliswa kuye sangena sababaningi kwase kwakheka lo mzimba esesibizwa ngokuthi singuwe silibandla. Now ithi lento awukwazi ukuthi uzingenele emzimbeni ungalethwanga umoya ongcwele. Uthi noma ngabe singabaJuda noma ngabe singabaGreek noma ngabe siyizigqila noma ngabakhululekileyo sabhabhadiswa ngalo moya. This is important bazalwane. This is important. Ithi ngamhla kubhabhadiswa umoya kaNkuluNkulu umoya ongcwele akakhethi status. Akakubhabhadisi ngomoya omningi, akabi umoya omningi kuwena ngoba wena ulijudge. Akabi mningi kuwena ngoba wena uyi-state president. Uthola umoya ofanayo no-general assistant, no-gatekeeper, nongelutho-ke nje kwalokho sekubaliwe ninamoya munye enibhabhadiswe ngaye. Ithi lento uma nibhabhadiswa akubanga khona lubandlululo, akabandlululi, ubheka ukuthi uyakholwa uKristu Jesu, uyazivuma izono zakho ebese yafika ayakubhabhadisa akufaka emzimbeni. Yenzeka nini lento? Yenzeka ngamhla usindiswa. Ngamhla uconvictwa izwi likaNkuluNkulu, at the same time umoya kaNkuluNkulu uyaguqula ube into entsha, at the same time uguqula ube into entsha ebekufaka emzimbeni. Hey, what a God we serve. Ngamhla econvicta same time wakha into entsha ngawe engasoze yaphinda yafana, at the same time abese ithatha lento ayifake ebandleni ngomoya ongcwele. Ebese yaqhubeka lento ithi sonke saphuziswa moya munye, saqale sacwiliswa, sangena emzimbeni sase siphuza moya munye. Ngiyamthanda uFirst Ephesians 1 verse 13 uthi ngoba ngosuke nakholwa ngalo nani nikhona namukela ivangeli nabe kuPaul kamoya oyingcwele wesethembiso. Abesethi uverse 14 oyisibambiso sensindiso yenu ezayo kuze kube ngokuhlenga. Na lento ithi ngalolo suku uma kwenzeka leyo nto yenzeka umoya oyingcwele mathi waphuziswa yena, ithi wangena wahlala ngaphakathi. Ukuphuziswa ukuthi wangena wahlala ngaphakathi ngaphandle kokubandlulula. Wangena ku-state president, wangena ku-gatekeeper, wangena ku-general assistant, wangena ku-president judge. Uma bekhuluma bonke bayafana, bakhuluma ngamoya munye nalo ongelutho. Ithini lento? Ithi abona ethi ngokuba thina sonke sabhabhadiswa ngamoya munye, ithi asizibuzeke bazalwane, asizibuze, asiyibuyise siyilethela kuthina lento. Kunento ethi usewusindisiwe manje ungenele kwi-discipleship. Ngikhuluma ngenqubo yehlelo manje bazalwane. Ungene kwi-discipleship for some time. Uthi uma usungene kule discipleship bese uya embhabhadisweni wamanzi, ubhabhadiswe embhabhadiso wamanzi, bese kuba nosuku olukhulu olubekwayo lapho sekuthiwa khona iman of God izobeka izandla kunina namukela umoya oyingcwele. Siya understandana bazalwane? Umbuzo uthi asibheke ngoba ngalelo langa la kusuke kubekwa khona izandla namukela umoya oyingcwele ikhona into eyenzekayo kulabo bantu. Ngiphuma khona bazalwane, ngikhuluma into engayazi. Ikhona into eyenzekayo ngempela, bathi mabe kuyizandla bawe phansi baguquba baginqike, futhi kuba nendlela abakhuluma ngayo engasajwayelekile naleni esijwayele ukubezwa bekhuluma ngayo. Kekuthuke sebekhuluma izilimi manje ngoba sebehlikelwe amandla kamoya ingcwele asuka ku-man of God obabeka izandla. Siyayazi bazalwana ngithi le nqubo ayinabo abantu engabehleli lento engiyishoyo. Ukube sithi kuthiwa kuno-man of God ozobeka izandla, bangabi khona abantu abazowa phansi bakhulume lezi zinto abazikhulumayo, bengizothi inqubo engekho. Kodwa ngoba ngiyayazi nami ngayibona ikhona leyo nqubo. Umbuzo uthi
Imuphi lo moya amamukelile obizwe ngomoya ongcwele? Uma kungukuthi umoya ongcwele ukubhabhadisela emzimbeni kaKristu, lo moya anikwe wona umbhabhadisele kumuphi umzimba? Ngoba lo kaKristu umthola ngo-Ephesians 1:13. Ngamhla usindiswa umoya ongcwele ungena kuwena ngaphakathi. Usho kanjalo Ephesians 1:13. Now omuphi lo ozothi uma ngabe sewube kwizandla uginqike phansi ukhuluma izilimi ebese kuthiwa ubhabhadiselwe emzimbeni? Maybe umoya omunye futhi nomzimba omunye, hayi lo. Ithi lento bazalwane siyikhuluma kabi kodwa kufanele siyikhulume kanjalo. Uma ngihleli nani uhambo lwami lwangifaka emzimbeni ngalendlela engiyishoyo yokuthi ngabe kwizandla ngempela ngawezwa amandla ehlela phezukwami, ngawa phansi, ngazikhuluma izilimi, ngase ngiba ngosindisiwe njengokusho, bese ngihlala nani, angizibuza ukuthi ngihleli nabakithi ngempela yini, nina nihleli nowakwenu ngempela yini. Anikwazi ukungixosha bangcwele, anikwazi ukungixosha, kepha mina kufanele ngibe neqiniso ukuthi lo moya engawunikwa nalo mzimba engabhabhadiselwa kuwo sengathi akusiwo lo oshiwo kule ncwadi esiyifundayo. Into ekufanele ngizithathele isinqumo mina ngayo. Uqaphele ungahlali nalento ungenzi lutho ngayo, uyidedela idlule nje, ngoba ngesikhathi lokuyidedela lezi zifundo uzizwe uyidedela lento idlula izozijwayeleka, unembeza uyaqina, uzogcina ungasalungiseki, gcine sekuyinto oyibambile le uziyofa nayo. Do something ngayo, do something ngayo. Iyaqhubeka lento ithi uma sabhabhadiswa ngalo moya munye, sacwiliswa kulo moya munye, saba umzimba wodwa, ufanele ukusikontrola lo moya. Ithi lento uma sicwiliswe ngamoya munye, saba semzimbeni moya munye, nifanele ukuthi bazalwane uma ningitshela into ngezwi likaNkuluNkulu ningakasho lutho oluningi, umoya ongaphakathi kimathi impela kunjalo, angiguqula ukuhamba kwami ngoba lento abayishoyo iphuma ezwini ayiphumi kubona. Kodwa uma ngingayivumi into enishoyo nithatha ezwini sibe sibhabhadiswe ngamoya munye, ithi lento kungenzeka ukuthi umoya ofakaza ngaphakathi kimi ophikisa lo wenu akusiye umoya munye lo otholakala ngo-Ephesians 1:13. Into ekhuluma nami ayikhulumi nani, ithi angizisearche mina. Ithi lento uma kuthi sabhabhadiswa ngalo moya munye esibhabhadisele emzimbeni, umoya ongcwele esibhabhadisele emzimbeni kaKristu, ithi sonke sikontrolwa nguye, sonke siyakwamukela ukuthi sahlukene. Le diversity ayifunayo sizoyamukela without questioning. Awuzungizwa ngikubiza ngokuthi engathi ayi lo mzalwane akalifundizwi akakhuli. Empeleni ngizothi uma kufika kulowo mzuzu wokuthi uyahlaseleka ngikhathazeke kanye nawe kunokuthi ngikhulume ngawe. Ngesikhathi ngibona ukuthi uhlaselekile, uchallengekile, izwi likaNkuluNkulu awulifundi, ikona ukugcina ungakhuli, ngizolangazelela ukuthi ngikusize ngoba ngizwa iburden ekuwe. Uyayilwa lempi kodwa ikhona into ekuhluphayo, umoya wami ngaphakathi lo okuwe bese my brother, my sister is struggling, awuthi ngiyomsiza ukuthi yini emhluphayo ngoba sinomoya owodwa. Kodwa uma ngisizakala ngokuxakeka kwakho ekukhuleni enkosini nasekufundeni izwi, ngisizakale ngawe, maybe umoya okuwena kusiwo lo kimi nomoya okimi akuwona lo kuwe, wenza ukuthi omunye umoya uyasizakala ngomunye. Ithini lento bazalwane? Ithi uma singabantwana bakaNkuluNkulu ababhabhadiswe ngamoya munye, safakwa kulomzimba,
sifanele ukuba nalento ethi imoya yabaprofeti ithobela abaprofeti. Uma ngibona umzalwane wami ukuthi kukhona impi abhekene nayo, kukhona lapha axake khona, ngizothi moya wami ngidedele ngimsize. Umoya ongcwele uzothi kufanele uyomsiza owakwena. Akazukusho ukuthi yena akazisize ngani. Bakhona abanye. Ngoba umoya okimi uthi my sister is struggling with something. Futhi uma kwenzeka umzalwane ephiwa isipho esihlukile kunesipho besisilindele, kunezipho bazalwane esizilindele, silindele ukuthi kunabazalwane abaphiwa ukworshipha, silindele ukuthi kunabazalwane abazodlala ikeyboard, silindele angithi khona abazofundisa, izipho lezi esizilindile bese kuba nomzalwane onento ehlukile nje engafani nalezi zonke ezinye. Uma sinomoya munye asizumbuka simasese ngamehlo, sizothi yini le uNkulunkulu afisa ukuyiveza ngalomzalwane, simnike opportunity. Ngoba akuyena umoya ongcwele osebenza kuyena okhona nakimi. Kodwa uma ethi ufuna ukusebenza bese ngiyamcindezela umzalwane athi uyafuna uNkulunkulu ukuyiveza lento engayicindezele lento, ithi sinabo umoya ababili abangavumelani. Angazi ukuthi yena mupho nomoya okunguwe. Sesingabheka ukuthi kwasekuqaleni sabhabhadiswa kanjani, sibhabhadiselwe emzimbeni. Ithi lento noma singabaJuda noma singabaGreki noma siyizigqila noma singabakhululekileyo. Uverse 13b usho kanjalo. Asibuye thina abazalwane siyilethela kuthina ngoba into esiyibona kahle ngathi. Kungani bazalwane? Kungani ngingaboni ukuthi la endlini kunommeli? Kungani ngingaboni ukuthi la endlini sihleli nejudge? Kungani ngingaboni ukuthi la endlini ngihleli nemanager ye-institution ephakeme kangaka? Ingoba lo moya esambhabhadiswa ngaye uyafana, akafune status sasezweni, ufuna umntwana kaNkulunkulu. That is why singamboni. Ngiyisondeza lento bazalwane. Ngibe nenkinga efuna ummeli, ngize nginibuze bazi akekho ummeli enimaziyo bazalwane, nginenkinga edinga ummeli, ngibuze kunina akekho ummeli enibaziyo. Kuze kusho umunye umuntu bathi hayibo iya kuba bani awazi ukuthi ummeli, angimboni ukuthi ummeli ngoba umoya okuye umenza athobeka angavezi status sasezweni. Understand lento bazalwane? Unjalo umoya uthi noma uhlele eduze kwakhe lo muntu ungazizwa ukuthi uhleli eduze komuntu ophakeme kangaka ngoba niyafana, umoya osebenza kini umoya munye. Isazwakala kahle. Kungani pho bangcwele khona la emzimbeni ebese kuba nezihlalo ezingafani nezinye ezihlala abantu abathize, zingahlali nina nonke abanye? Uma siyafana, uma kungukuthi sifana ngalendlela yokuthi lo moya okhuluma kini uye lo moya okhuluma kimi, kungani kube lula kangaka ukuthi kube nezihlalo ezingafani, sithule siwumzimba kaKristu kube sengathi akonakalanga? Asibuzi ngani ukuthi imuphi lo moya osebenza obeka lezi zihlalo ezingafani nezinye? Angisho ukuthi sibuze umuntu, asibuze kuNkulunkulu ukuthi kuyintando yakhe yini ukuthi la ngaphakathi singafani. Uthe kule ncwadi sibhabhadiswe ngamoya munye, noma siyizigqila noma singabakhululekileyo noma singamaGreki. How come kube nabantu abakhulu kunabanye? Ngiya ebandleni lomzimba ofanayo, umzimba kaKristu, ngithi mangifika khona ngithola izihlalo ziyafana, ngingamboni umfundisi, ngingamboni ijaji, ngingaboni ummeli, ngoba bayalingana khona. Impela ngiyaneliseka kunomoya ingcwele, but kuleli bandla elihlukanisa abantu kangaka, imuphi umoya operator khona? Sikhuluma ngokuthathwa komuntu.
ethathwa ngumoya oyingcwele ambhabhadise amculise amfake emzimbeni kaKristu abese beyilunga lomzimba kaKristu. Uma lo muntu ebhabhadisiwe wafaka kulomzimba akazuyifuna kwayona le yokuthi ahlaliswe entweni engafani neyabanye. Akazufuna kwakhona ukuthi abe mkhulu. Uyathi omunye ubaba ojwayele ukufundisa la athi aphume ekhaya eziphathele iBhayibheli athi angangena esangweni bese liyamsinda iBhayibheli afuna uzomphathela. Yimuphi lowo moya? Uma lo ethi asilingane ebese kuleli bandla engikulona ebese siyahlukana ngama status. Mhlambe asiyiphethe bazalwane. Siyibandla thina mangisebenzisa language yami ngithi siyibandla elivernacular ngoba sinesixhosa, sinesuthu, sinesizulu, angazi noma sikhona nesindebele. Siyibandla elinjalo. Uthi uKristu usenze saba njalo for a purpose ukuze siede ivalue emzimbeni omkhulu. Bayi English ekseni, bayi French kwelinye, bayi Hindi kwelinye kodwa bangamaKristu. Uthi ubeke kube njalo ukuze athi mebheka athi buka idiversity yami engizikhethele yona. Akungasiphathi kabi lokho. Kepha kusiphathe kabi bangcwele. Uma siyibandla engithi livernacular elikhuluma isiZulu nesixhosa kuthi uma ngabe sekungena omunye okhuluma ilanguage ehlukile ebese ngifuna ukushintsha ngifane naye nginibukele phansi nena bese ngifisa ukukhuluma njengoba ekhuluma yena. Anizwa lento bazalwane? Angikhathazeke mina uma kungukuthi ngithi ngingumzalwane sipapathiswe ngamoya munye nani sishumayela ivangeli linye ngimiswe la ukuthi ngishumayela ivangeli enizolizwa kuthi kungangena oshintshayo oyedwa nje ozokhuluma okuhlukile nginishiye nina nginamathele yena. Ngingakwenzi lokhu ukuze kube khona ozotolika ezwe yena sisale thina siqhubeke discard completely ngoba ngifuna kuzwe yena. Ngikhuluma ngisho nangebehavior yethu bazalwane. Ngikhuluma ngebehavior eyenza ukuthi sivele sishiye wonke ama principles obuKristu uma sibone into ezothandeka kithi isenze associate nezinto ezithize. Size sikhohlwe ukuthi mandate ukuseva lo mzimba ongafani. Sifisa ukuseva ukodwa. Ngiyazi ukuthi siyalumela lesi statement. Uthe umpostoli Paul ehleli nabazalwane eGalatia kudliwa kahle kukhona nompostoli uPetro kuthe kusadliwa kwasengena abezwela kubo bamaJuda bathe mabengena abezwela kubo kwamaJuda wavele wanyiba uPetro wabashiya bezizwe ngoba sekungena abakubo. Siyayazi lonto bazalwane. Wabashiya alethu ukuthi akazodlulisa imessage wayesefuna ukuhlala nabakubo abashiye laba ngoba akakwazi ukubonakala kwabakubo edla nabezizwe. Ithi kwangena into ethi asifani. Uthi uPaul ngamsola phambi kwabo bonke ukuthi wenziwa yini uthi ungumJuda owamukela ivangeli kodwa uziphathise kumJuda ongafanele noma kwabezizwe. Angithi wena usindisiwe wayuhlubuka manje. Siyayizwa bazalwane. Angingayivumi lento yokuthi kube yimi engizodala ukwahlukana ukuthi kukhona abangcono kunabanye kepha ngibe ngithi nani sidle moya munye nani kepha kubuye kube yimi futhi engithi anifani nisinamoya oyedwa impela kepha asifani. Uma ngenze njalo ngihlukanisa phakathi umzimba kaKristu. Yabona leyo ukuthi isaphuziswa moya munye kuthina namhlanje ithi isono sonke simangahlangothi lunye. Yabona lento yokuvuma isono isho ukuthi mawuvuma isono ithi uyasuka kwiposition obakade ukuyona ngesono bungenandaba nesono
uyasuka completely kuleya position uyoma ngaNkulunkulu ubuka isono kanye noNkulunkulu uthi isono lesi angisazihlanganisi naso. I-repentance isho lokho, ne-confession isho lokho. Now uma ngingumzali singabazali sibhabhadiswe ngalo moya ithi isono asiphili la phakathi kwethu ngoba ohlala la kithi ungcwele akasifuni isono, ngakho isono asikwazi uku-operate la phakathi. Kodwa uma kuzoba nami phakathi kwenu ngis-embrace isono phakathi kwenu sibe singaphili isono phakathi kwenu sithi akuwona lo moya ophila kimi, lo ophila kimi uthi isono silungile ngis-embrace, akuyena lo moya ozonda isono okumina. Uma ningibonisa ngalesi sono kunalokho nginivukele ngolaka nina ngokuthi niyangibonisa ukuyisono ngoba mina ngifuna ukuphila nalesi sono sami. Imuphi umoya engabhabhadiswa ngawo ngabekwa phakathi kwenu? Akavumi lo moya ukuthi si-entertain isono. Ithi uma uzizwa sihlobo sami uphatheka kabi ngami ngenxa ye-conduct yami ebukeka i-ungodly, musu kuphatheka kabuhlungu ingoba lo moya engimcunulayo kimi yilo okuwe, uveza ukucunuka kwakhe azakuveze nakuwe. Iyangicunula indlela uNjomane aziconducta ngayo ngoba iyangigcolisa. Uma uzizwa uphatheka kabi ingabe ibhlungu ungazibizi ngondaba, awusiyo undaba. Umoya kaNkulunkulu uthi kunanto ongifanele ungithwalise yona ngestrugglisha nesono, lento yokuthi thwalisanani imithwalo yeni omunye nomunye, ithi sondela uzongithwalisa nami kunenkinga engibhekene nayo. Khathazeka uma ungakhathazeki ngokudliwa kwami isono, ngihleli nawe sinamoya munye, kungasho lutho kuwena, ube nambo isono sibe singibhuqabhuqa sibe sidle moya munye. Ngiyayiphinda, khathazeka ngokuba nambo kungathi diki uma kunesono esiqhubekayo ngaphakathi elungweni elomzimba kaKristu iSDF. Sibhabhadiselwe emzimbeni kaKristu sonke sifanele ukusizonda isono ngendlela efanayo. Sibhabhadiselwe emzimbeni kaKristu sifanele ukuthanda ukuseva uKristu ngendlela efanayo. Khathazeka uma umzalwane engalitholi ithuba lokuseva uKristu ngesipho aphiwe sona ebebhabhadiswe kanye nawe wabhabhadiselwe emzimbeni ofanayo. Uma kungukuthi akakwazi ngenxa ukuthi uvinjelwe nayi noma ubani, khathazeka ukuthi akumele kube njalo. Kuyintando kaKristu ube sibe diversified emzimbeni wakhe. Khathazeka uma unalentshisekelo yokufuna ukuba dislocated from umzimba. Uma unalento entshisekelo ukuthi ngahlala ngedwa, akusho nje ukuthi ake ngiphoqe isimo noma singavumi ngifuna ukuba kwi-fellowship nabazalwane. Uma ingekho lento ukhathazeka ithi mhlambe umoya okuwe kunendawo afuna ukuya kuyona, hayi le omletha kuyo. Khathazeka uma sizobona istatus la ngaphakathi, sibona ubukhulu babanye nobuncane babanye. Khathazekela umzimba ilungu emzimbeni omkhulu iSDF ukuthi iSDF isiqala ukuhlukanisa sekukhona abakhulu kunabanye. Akumele kube njalo. Sabhabhadiswa ngamoya munye. Why sekuba khona abakhulu kunabanye? Akahlukene umoya bazingcwele munye, uye usifake emzimbeni. Sikhuluma nge-membership and equality, ubhabhadiswe ngamuphi umoya? Lo moya obhabhadiswe ngawo abhalisele emzimbeni kaKristu uyavuma yini ukuthi sonke sifane? Kwaze kwamnandi ukuhlala nawe. Kumnandi ukuhlala nawe. Uma ngiphuma la ngaphandle engathi ungangihambe, engathi singahlala kuze kushaya u4 no5 ngoba umoya okuthina ngaphakathi ufuna this fellowship. Kepha owami uma ethi ngiphume nginishiye ngibaleke ngingafuni noma yinini ukuhlangana nani, it questions uhlobo likamoya ophila kimi. Cela sikhuleke.